Yebo, mama. Sezabhidlisa instead of ukubhidlisa ubaba. Asiwazi Kanti amabhanzi. sokuyiwa yini? Hayi, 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 hayi. hawu Mahlalela. Eh. Awubongi. Angizwa. Impuphu leyo oyicela kithi namhlanje ususibiza abayanga. Ususibiza abayanga utshela Mina umntwana. vele lokuhlala phansi angikwanisi. Akuhambe sure. Angikwanisi. Impuphu izolo ucela impuphu. Izolo sesibiza abayanga. Usibiza abayanga uthi umntwana kutheni? Manini kulo muntu ose-UK lapho osamfakela imessage. Hayi ukhuluma laye umuntu wakho lo. Manini, manini sibone. Khuluma laye umuntu. Malume linjani? Seliyibonile yini i-$500? Hehe. I-$500 enye i-500 ibuya next week. Umzukulu wami ose-UK. Hayi lokho komzukulu wakho asilandaba lapho. Right. Impuphu leyo ithethe. Kwenzakalani? Kanti wena uthi utshela uthuka umntwana uthi thina singabayanga wena. Wena mntwana ngitshela ngabayanga. Uthethe impuphu Uthe izolo. wena ngikha uchago asikazi ngabayanga lolu luvele yikhasi lwazi. Akuzwe akuzwe. Hayi, Zwana Mahlalela. Yeah. Sake sabuya sazocela ukudla emzini wakho. Mama. Asikazi. Sake sabuya sazocela. Mama, ngikhulume kuhle umntwana lokho kuzalihlupha. Izolo ubuyizodinga Akakayibhadali idola. le mpuphu Ubuyizodinga idola izolo. Ye- ye, akakayibhadali. Sitshela ubusitshela ubuya ngathi. Uya ngabani? Ngithe kona mntwana thela itiye lapha, ufike lapha wathi malume Mahlalela nilambile, umama bangihlupha. Ibhanzi lelo Utheni wena? linamafutha yikilo ngalizulu Thina sitshela ubuya. thina thina lokhu sile 12.5 yeflour ethengwe izolo usitshela ukuthi asidla amabhanzi. Amabhanzi siwa umntwana angazwela khona Thina emzini wakho. sibazi 12.5 yeflour. Le 5 liters ye-cooking oil efika izolo. Ngithi ukuthi Usibiza Zwana abayanga. ngikutshele. Self-raising. Ye wena uthi usibiza abayanga. Oh. Thina sile Sile amalofu amabili kumbe amathathu ngelanga. Idobi, ijemu, ibhata. Wena ulakho konke khona. Njalo. Mama, ngikhulume kuhle. Wena mntwana uthe khona abazali bakuthi awutsho ukuthi ulambile. Hayi, uthe mina silwazi uchago leyo khe umalume akufake. Yena lo malume akho Na, ufake na, imessage umntwana yemali. uyakhuluma. Uthe ngiyofakela uchago thina khasi ulwazi. Na, Uchago umntwana lo- uyakhuluma. Ngasesito So nyoko yini? lokho ngabayanga. Yes. Uthe ngabayanga bayahlupheka vese suthi umoya. Mama Utshele Mahlalela. njalo. Sisuthi umoya kathesi sikhambiswa ngumoya wakho. Hayi. Singathi singaka singaka uyekusitshela ukuthi Utsho njalo. singabayanga. Utsho njalo. Uyazi ukuthi umntwana ubuye wakhuluma kuhle. Umhlangano usuzwile manje ukhanseliwe. Hayi, ungafani ngomhlangano. Umhlangano usukhanseliwe. Uthe esiqeda ukusitshela khona ukuba wasesitshela ke khona lokhu uthi Ungafani ngomhlangano. Hayi, umhlangano ukhanseliwe mama. Nxa ukhanseliwe songena Yikho ngaphi phela lokudla. ngisalungisa indaba umhlangano isiqoqela umhlangano. Mina vele senandaba Hayi, lomhlangano lo. wena mntwana. Eyokusithuka ke. Vele senandaba Wena lomhlangano. mntwana useduzele kusaselihle wena useduzele ukuyenda. Bengakuvumela abazali bakho uhamba uvocavoca into ozayenza emini. Umntwana So, ufuna umthetho ukuthi- uthathe ebazalini Umuka ngamabhasi ukuthi engene endlini. Umntwana Wathi akathathi umuka ngawo. umthetho. Umuka ngani? Ukuthi kangene endlini ethatha amabhanzi enathi itiye lochago. Ngikhulumela mama ukuthi umntwana lo ikusasa angabi Asinathi itiye Wena lochago empuphu awusoze thina. ucabangele owethu umntwana. Thina sinathi uchago olwesitolo legabha. Hayi Uchago olwempuphu. condensed milk. Umntwana lo Uya- unathi ikape yodwa.